Shasi esithombe sakho Orlando Pirates ilandela lapha ke Sipho Chaina ajongena ngapha zinsimbi phuma ngapha maketango sibilibili esiyema asibisi hoto awupelepela babela basendia awu hoto maswanganyi mukubundi Dansen Lungu iyo lapha ke midfielder ye Orlando Pirates yena lambuthuma offswing apolisa awuthentribulwan biza amaphoyisa kona ke emntanami ilo lapha ke iqembu elithunyelwa ke Orlando Pirates osukwini ke lanamhlanje abafana bakhe lapha ke Abdulsalam Watu okuyela lapha ke Orlando Pirates ozoyibona ke ngempela ukuthi ke osukwini namhlanje ihlobeke ngalendlela yona ke lapha ke Orlando Pirates izothatha lapha ke isithombe esikanokusho iOrlando Pirates njengoba lapha ke coach Abdulsalam Watu abaziphathela ke umdlalo osukwini namhlanje uye lapha ke Moses Keswa zakhele suwela lapha ke uThabo Thinane iboke bazoke baphathe ke umdlalo osukwini ke namhlanje azobingelela ke mukele ke amaqembu amabili kanti ke azothi ke ebingelela nje bese ke silungiselela lapha ke kuyobamba iyona ke i-moment of silence la ezothi sihloniphe khona ke amaqhawe athe asishiya ke ngempela Michael Nkambule owayigijima kuyo lapha ke iKaizer Chiefs uzomkhumbula ke mbukeli yena ke uMichael Nkambule owayigijima ke luyo lapha ke iKaizer Chiefs ekathi ke bese sihlonipha lapha ke uSicebi igcoka melisha umfoka Dlamini sizo ke ngempela ke ethe yasishiya yena ke lapha ke umfoka Dlamini yalapha ke emsinga lapha ke kwadunga amanzi sizwa ke ezenzela lapha ke igama kuyo lapha ke iMaskandi Music sithemba ukuthi ke kusebenzekile sobonile ke amaciko izolo ke labe fihla khona ke ngempela ke inkosi yena ke uSicebi igcoka ke Elisha simbonile ngempela ke la abekwe khona lapha ke emsinga sithemba ukuthi ke nakanjani amaciko ke afikile onke aphelela azomeseka lapha ke ekutheni ke aphelezeleke kahle Orlando Pirates ke mbukeli zothi ke ifase ibingelela lapha ke abalandeli bayo shokuyibona ke iyenza nje athi nje fasa phakani yafasa ndothi emnyama wena weAfrica wena kanye ziphila abanye basayibheka phezulu esiphakaphakeni Chippa United the Chile Boys ithi ke nathi ke siyabingelela ke madoda sibingelela lapha ke abalandeli abathe bavela ke bazokweseka lapha ke Chippa United ayihambi ke yodwa namhlanje Chippa United ihamba ke nosijuma ngabanye abazofuna ke ukujuma ngayo iChippa United amaqembu ke mbukelo amabili asuka lapha ke emidlalweni eyedlule Chippa United ibidlala ke neRichards Bay labadlala khona ke idraw ka 1-1 beza ke la kulo mdlalo bese lapha ke inguquko ezine la abafaka khona ke umfectane bafaka khona ke uJobeni bafaka lapha ke uKamisa inguquko ke ezithi ke ayibintathu ke lezo bazoke bakhipha lapha ke uShabalala Siyabi nelapha ke uMatrosi Orlando Pirates nawo ke yenza lapha ke inguquko ke eyintathu njengoba ke lisuka ke lihlala bafaka lapha ke Dion Hoto bafaka ke Mukoboti bafaka lapha ke Osven Apolisa kanti ke abadlali ababeqalile ke emidlalweni odlule kwakuyilapha ke uNdaba kwaqala lapha ke uNtuli nelapha ke uMurremi nathi bona ke manje Justice Figueiredo lapha ke Chippa United phakathi eboxini Figueiredo amfimba lapha ke Justice Figueiredo Maklisen Sean Bucklet bakuthulela ke umdlalo ke ngesigisi khona ke lapha ke enkundleni lapha ke eThekwini Gagasini kanti ke la endlini zokusakaza phezulu ke goal iphethe lapha ke Maphale Muloyi ozokuthulela ke umdlalo ngaso lapha ke iSotho khona ke Chippa United azoliphakamisa phakathi eboxini Aiko bechazama lapha ke Khaya Mfectane mfanekelo okhuliswe lapha ke Ajax Cape Town sukela ke ku development thema ishintsha ke Ajax Cape Town ibizwa ke Cape Town Spurs washintsha nayo ke uKhaya Mfectane asusa lapha ke Mova Imran Jones ezoqala phakathi lapha ke Orlando Pirates mhlawumbe sibuza kamukethi ke umdlalo ke oweChippa United eyaziwa ukuthi ke iqembu ke elinokudlala lapha ke eIslandana lapha ke eBuffalo City nedlala lapha ke eGqeberha lapha ke eNelson Mandela Bay Stadium kodwa ke uzokhumthi ke inkundla zabo ayimile ke kahle ke neze ngakho ke basahamba ke befuna ke ikhaya bazothi ke bazinze ke kulo bazinze ke ngapha ke eDobsonville Stadium la eGoli kanti ke naseThekwini ke babavulele ke izandla bathi ke nangapha eThekwini nize madoda kusekhaya ila ubona khona ukuthi ke ibhola liyakhona ke ngempela ke ukuhlanganisa izizwe ke ngezizwe lihlanganiseke lapha ke iqembu nendawo ke eyiningi ehlukahlukene ngakho ke umdlalo wasekhaya ke kulokhu bawuthathe ke bawusalapha ke eThekwini la abawudlala khona kuyo ke lenkundla ke le iKings Park Stadium njobona ukuthi ke abalandeli ke baseThekwini baphumeke ngobuningi babo bazowubuka lapha ke umdlalo wawo lapha ke iChippa United ekhaya against iOrlando Pirates
nangi lapha ke coach Abdeslam Wadu osalindile ke ngempela ke ukubona ukuthi izinto ke izothi ke ihambe kanjani kuye lapha ke iOrlando Pirates osukela namhlanje esuka lapha ke kuyodlala umdlalo wayo nalo lapha ke uSuthu laba dlala khona ke idraw ka 1-1 emuvukulo lapha ke ibhodlela elentambo lapha lapha ke Dion Hocho phela babela basentia uyahlehle uyofuna lapha ke Nkosinathi Sibisi sibeka lapha ke Mukubodi iphakamisele ngapha ke lenkundla tshela lapha ke sibilibili Mike Mosha Sopatala icon Liana lapha ke ibhola lakhe Mosha Sopatala yena ke Mike Mosha Liana ibhola lakhe Mike Mosha kunomdlali ke mbukele ke engimona nje ethi shasi ngapha ke ngaphandle nange ezothi ke abuyiswe sheke bake uSejo Kamis ke loya sheke ke ba uSejo Kamis wa lapha ke Chippa United so ke sicela ke basenkundleni ke basiqinisekisele kona komdlali ke lo obekhishwa kuthiwa ke kumele ke ayolungisa lapha ke amasokisi into ke vambe kwenziwa abadlali bayawasika amasokisi bese ke befaka ke amasokisi amancane ke ngaphansi uthola ukuthi ke sekuvela ke isokisi elingafani nalele kumele ngabe ke uligqokile uzokhumula ukuthi ke lapha ke kuma FIFA laws of the game players equipment ilapha ke ku law 4 ilapha ke ku law 4 iyagcizelela ke ngempela ukuthi kumele ke abadlali equipment ke abayisebenzisayo ke ibe njani ingakho ebekhishiwe cishe uye lapha ke uSejo Kamis nange manje ngale ke lenkundla ebekhishiwe ukuthi ke eyofasa itape ukuze ke avale lapha ke lombala ongafuneki sibilibili emhlula lapha ke sibilibili uzohlala lapha ke company lungu leli side ke elingapha nange lapha ke Imran Jones insizwa ke lembukeli okukuthi ke ina 7 years idlala ke kuyilapha ke professional footballer yena ke Imran Jones simbone lapha ke kuyo ke i-development ye-Stellenbosch mawubheka lapha ke ama-center back omabili ayo lapha ke Chippa United u-Abubakar Mubara nalapha ke uMashadi Bodu abadlali ke ngempela ke abamkantshubomvu ebholeni ke laseNingizimu Afrika Abubakar Mubara ngikhuluma nawe nje una 14 years saqala ke ukumbona la ebholeni ke elikhokhelwayo kusukela ke ey'nsukwini zayo lapha ke Ice Cape Town la adevelopa khona wakhula khona wazonqoba ngisho ke ne-MTN 8 ngesizini ka-2015-2016 nawo lapha ke Ice Cape Town eqebeha against Kaizer Chiefs benefela babela basentia Dion Hocho wabuya naye eswa yena ke uDion Hocho uyasebenza aboy Muhlumezi shitshe lapha ke isibongo umazi ke njengoboy Malingwana kodwa ke usewuboy Muhlumezi isibongo ke sakubo ke lesi sikababa ke omzalayo yena ke uMuhlumezi insizwa ke David John ke mbukeli lapha ke eVutha yena ke uboy Muhlumezi uMuhlumezi ke iso ke isibongo ke sakhe ke ubaba kanti ke Malingwana bekuyisibongo ke sakhe ke umama wakhe kade ke esebenzisa insizwa ke le owaqala ukuyibona kuyilapha ke iBaroka usuyibona ke emazingeni aphezulu Moroka Soloza udlale kuyo kuyilapha ke i-development nakuyilapha ke iSuperSport United amatsatsa aPitori sifika lapha ke Justice Figueiredo nathi Chippa United labafana bahonta baba manje ngomfelefele uyala lapha ke Mosha uthini baba leqebe ekhayila uthini baba leqebe ekhayila balunguze lungu kampani lungu ozohlehla kuyela lapha ke emuva libone siyema sifika lapha ke elentambi ibhodlela Nkosinathi Sibisi phansi lapha ke uDion Hocho phela babela basendia uyakhuphuka ke manje ufuna lapha ke Thethu Kulwanisa amaphoyisa kona ke lemntanane ozweni apolisa Mvuthuma apolisa unoshintsho nozinti sibilibili nalithuba uthini yomsisi kaNompempe ngabe ke ebe onside na uMvuthuma yafisa ke ukubona ukuthi ke ngabe beniphakeme na iduku lakhe ke umsisi kaNompempe akupheka nje kashelela ngako ushunwe nkani phumela ngaphandle ibhola lakhe iyanela Mvuthuma uzoba ke i-goal kicker yeqembu leChippa United aphansi lapha ke Azola Jobeni another former Orlando Pirates player Justice Figueiredo wanda msebenzi maningekho Figueiredo phakathi eboxini icross yakhe yankulu kakhulu Sergio Camisa phakathi eboxini yavimba Orlando Pirates uzolidla lapha ke make them dance Cameron Dancer aphansi lapha ke Ambulance yasethembisa Patrick Tito Maswanganyi sibheka lapha ke Company Lungu uyofuna lapha ke make them dance Cameron Dancer emuva kule lapha ke ibhodlela elineyintambo umntanami benefela babela basendia Dion Hocho apolisa Mukubodi
uzoliphakamisa lethe ngapha ke nkundla yofuna lapha ke sibilibili Mike Mamosha sobhadala kampani lungu alunguze lungu uthi abalunguza njengecross lungu khishula ngaphandle lebhola Abubakar Mupara azola Jobeni Goodman Mosele abadlali ke abathathu ababedlala kuyo lapha ke Orlando Pirates namhlanje babhekene nayo lapha ke Orlando Pirates bobathathu ke abadlali kuyo lapha ke Chippa United nange lapha ke Goodman Mosele udle lapha ke ibhande lika kapteni uye ke ufuna lapha ke iqembu le Chippa United usiya lapha ke Pelepele babela basendiya Dion Houghton ozophakamisa lapha ke khona kick yokuqala phakamisa Dion Houghton phakathi eboxini yalivimba lapha ke Chippa United yamsusa Sergio Akamisa Mukobodi sisoke mbukile phansi ke eSoweto End of Fire ebekishima lapha ke eqenjini lakhe ke ucoach Roland Mokoena bena lapha ke ubhatela elibizwa ke ngeBlack Poison lapha ke Soweto bazolazi ke abaningi qembu nje lapha ke masikene ke aphansi la khona ke coach Roland Mokoena nalapha ke ubhatela ababepheka khona ke inkanyezi ke eziyinqwaba Chetha kulambisa amaphoyisa khona ke letarami apolisa yavinjwa ibhola lakhe apolisa Mashadi Bodu uyavimba kaketso Mashadi Bodu 9 years in the game yena ke uMashadi Bodu siqala ukubona lapha ke ngesinga 2017 elapha ke eqenjini lawo ke iMamelodi Sundowns walunguza ke amaqenjini afana nabo ke Omtata Bucks o-Ajax Cape Town ama-Tuks nakuyo lapha ke i-Richards Bay usethe ukudla ke la eNingizimu Afrika njengoba ke esela kuyo lapha ke i-Chippa United so ngikutshela ke lapha ke mbukele ke ngoNozeti Stanley Nwabali okwathatha lapha ke ikhefu ehambile ke ngempela ke kuChippa United njengoba ke esebuyile ke futhi kuyo lapha ke lesizena qala phansi lapha ke Mukobodi emphakamisa lapha ke Thapelo Mukobodi sibilibili Mike Mamosha sobhadala Patrick Tito Maswanganye amlethe yasethembisa yahlebelcela make them dance Tito uyavimba lapha ke muva yena ke uGoodman Mosele nathi riva umselo ngashokheleza uyofika phakathi olwandle akazwani ke nebhola elilahlwayo ke Goodman Mosele akazwani nje sidalo nebhola elilahlwayo uthi singamane siphume ke nawo lapha ke build up play njoba yenza nje iChippa United sibheka lapha ke ibhola lakhe ke Boy Muhlumetsi uyashoshela ke futhi ubheka lapha ke phambili ubhekele noOzwen Apolisa uzohlehla kuyena lapha ke muva Mashadi Bodu emuva lapha ke Stanley Nwabali Goodman Mosele riva umselo ngashokheleza uyofika phakathi olwandle Goodman Mosele futhi ayikho phumela ngaphandle ibhola lakhe uGoodman Mosele siyahamba ngesikhathi ebhodi nasibekile phansi emva kwemzuzu nje eyishumi ayikho ke ngaphela ufuna ukugoba uphondo Chippa United iqala ke phezulu ngegiya ke eliphezulu ibonisa lapha ke ukungahlali emuva ithi nje mabeza kithi nathi siyakubo Konstantin Space bheka lapha ke ball possession iyayivuna lapha ke Orlando Pirates iphike nembukeli yaqala lapha ke ngesizini ka-2012-2013 la esaqala ukubona khona ke iChippa United kuyo lapha ke i-top flight football yala eNingizimu Afrika engathi ke umdlalo ke wabo ke wokuqala waphela lapha ke ngedraw ka-not kwathi ke umdlalo wesibili Chippa United yamangaza ke Orlando Pirates ngaye lapha ke uCarlsen yadlala lapha ke Orlando Pirates ngegoli ke elilodwa eqadeni kuze kube manje ke mbukeli lamaqembu asedlale lapha ke 26 games kuye lapha ke iliga kanti ke Chippa United isadle Orlando Pirates amahlandla amane nje kuphela Orlando Pirates yanqoba lapha ke 19 games against Chippa United base bedlala ke ama-draw amathathu amagoli ke mbukeli siwabhekile ngoba ke Chippa United isikiyashaya lapha ke inqoba yamagoli against Orlando Pirates kanti ke Orlando Pirates nayo isikiyashaya ke inqoba yamagoli against Chippa United Moksha sobhadala phakathi eboxini ayikhona alinda ke ibhola lapha ke Orlando Pirates khiphela ngaphandle uGoodman Mosele khiphela ngaphandle uGoodman Mosele Chippa United ishaya lapha ke 16 goals against Orlando Pirates kwathi ke lapha ke Orlando Pirates yashaya lapha ke 43 goals against Chippa United umbonile lapha ke Brendan Shooter ethi nje shazi ke esithomeni sakho uBragiza ungomunye kwabaqeqeshi asebezakhele igama la eNingizimu Afrika izokutshela nje ngaye sifika lapha ke ibhola Abubakar Mupara ibhola leChippa United
Uyanaloliswa Adrian Hoto. Uyanaloliswa Adrian Hoto. Kosnati Smith. Nati Botler liyofuna lapha ke phela babela basendiya. Hoto. Apolisa. Chetrapulwane. Biza maphoyisa kona ke mntanami. Hlala noTito. Apolisa futhi. Goal kick. Selepanzi Mashadibudu. Selepanzi Mashadibudu. Mqobile ke lapha ke Oswin Apolisa. Yena ke uMashadibudu. Unompempe uthi ke abe goal kick. Yeqembu leChippa United. Thindekile ke ngempela ke Mashadibudu. Sizwe phezulu ke lapha ke esifundazweni esaseLimpopo. Izokubheka lapha ke benchini lawo ke iChippa United. Ukuthi ke makunomdlali ke okungenzeka ke angene. Kungaba ke ubanandi ke lethuba lakhe ke Yanela Mputhuma. Uyekile ke lapha ke iChippa United. Yena ke uyanela Mputhuma. Bongani Sem asanele Bonani Bandile Dlamini Sisanda Mpele Tsepang Makara abadlali ke labo ke abakhona sebesiya bi the Jazz lebahang shabalala lapha ke uDabadi Akite abadlali ke abakhona lapha ke ebenchini la lapha ke iChippa United. Nasikele insizwa ke ehambe yabuya Stanley Nwabali zukhula lapha ke Stanley Nwabali ufike kwiChippa United ngesinga 2022-2023 la athi efika khona wadlala lapha ke 13 games waba ke clean sheet eyodwa yena ke uNwabali bona leChippa United. Yasibuza ukuthi ke kuzoba i-corner kick noma ke kuzoba ngathi ke i-goal kick. Ngathi ke kuzoba ke i-goal kick. Simple Chaina. Speaking up, I can make them dance. Cameron Johnson, you're from La Pagas Bilibili, Mosha Sopatara, Mike Mamosha, Kampani Lungu, Babuana Eswa, Yanago Kampani Lungu, Imran Jones. We have Vimpa Imran Jones. It's a Sage Yataraga Intima and Kulu, Gekatige Hyperi, it promotes against APC Multipelica, Yalapage Multiple Foundation Championship, Gurapage MFC, Waggle Bugi Imran Jones. Ela kupage umlando la kuphula ke iqembu la lapha ke iHyperi ilisizela lapha ke eGqeberha Dion Hoto Apolis Speaker lapha ke bola ke uDido Slepelo umphakathi uDido Mashadibudu ifuna lapha ke Boy Muhlubezi Susa lapha ke Mashadibudu unomkhathi ke mukele ke ophethwe iqembu leChippa United Thuthuko Mlotshwa umkhathi ke omuhle ke ngendlela ke eyisimanga okhiqizwe lapha ke emaqenjini ahlukahlukene ngaphambi kokuthi afike la phezulu bakubuka ke umkhathi ngizokutshela ke ngaye sibira lapha ke phakathi kaDion Hoto Apolisa unoshintshi uNwabali uraka bakhulanga bethunywa abadlali beOrlando Pirates abazi ukuthi ke ushintshi ke wenziwani Mlotshwa okuyahlehlela ufuna lapha ke emuva sibheka lapha ke ibhola ke beliphakamisa ke manje lapha ke iChippa United bafuna lapha ke Sergio Kamisa lizomshiya ke ibhola lakhe umfecane yena ke uSergio Kamisa Thuthuko Mlotshwa mangembheka nje insizwa ke ngithi ke mangiyibheka nje ubona ke leli thuba lakhe Apolisa bese ke ngicabanga ke lesisho ke esithi dreams delayed and no dreams denied. Lensizwa ke mbukeli yalwa ke yazi yanqamuka izandla yalwa ke ngempela yayinikela ilwela lapha ke eMagesi FC isuka lapha ke ku-MFC ithola ke ipromotion ukuthi ke izongena ku-Betway Premiership ithe ingena nje eMagesi sebe celebrate baqeda
sebeyikhatha ke lensizwa kwathiwa ke ayikho ke emaplanini ukuthi ke ibe ingxenye yeqembu elizodlala ke la kuBetway Premiership le Magesi FC. Yasihamba ke lensizwa yozama ke impilo ke somewhere else. Itheke ichipha mangabe ke imbona ekwenye ke indawo yathi ke lo mgadli lo singamsebenzisa. Yasimthatha ke iChippa United. Imagesi ke yona ke ayisekho. Isibuyele ke lezansi kuyo lapha ke iMutsipe Foundation Championship. Ingakho bona ukuthi ke leli yaphupho ayenalo lokukhuphuka ke lemagesi alenzekanga. Kodwa ke nathi iphupho ke elisha ukhuphukile ke manje ula kuChippa United. Dion Hocho. Spera lapha ke Mukuboti. Yadliwa ibhola lakhe. Spisi. Ofuna lapha ke sibilibili. Kodwa ke phumela ngaphandle ibhola lakhe. Izophoso lapha ke Chippa United. Ekuyilapha ke uTito. Abefuna lapha ke sibilibili. Imran Jones. Make them dance. Cameron Johnson. Active run lapha ke Orlando Pirates ke manje. Mukuboti. Make them dance. Cameron Johnson. Uyachika lapha ke make them dance. Uyifuna lapha ke ukudla. Libone siyema. Lapho sibilibili. Mosha Sopatala. Mike Mamosha. Kampani Lungu. Fesa kamnandi lapha ke uTito. Sibheka lapha ke Tito. Uyayidinga ke isupporter. Uyalwela le bola sibilibili. Thumela ngaphandle uzothi ke phoswe. Iyo lapha ke Chippa United. Apha ke balandeli abaphumile ke ngempela bezobona lapha ke umdlalo phakathi kweChippa United nalapha ke Orlando Pirates. Iscore esiphezulu ke iChippa United sikuyadla ngaso Orlando Pirates. Uyelapha ke uthunila ngesizini ka2015-2016 kanti iOrlando Pirates yona isikuyadla lapha ke iChippa United ngo4-1 kwakwisizini ke ka2015-2016. Isona score ke esiphezulu leso ke iOrlando Pirates sikuyadla ngaso yona ke iChippa United. Amaqembu ke omabili ubona ukuthi ke ayabhekana ke ngempela. Imadoda Stanley Nobani angiyazi ke leyake abayenzayo lapha ke emuva. Angiyazi ke leyake abayenzayo lapha ke emuva. Stanley Nobani akubheka lapha ke Abubakar Mubara. Uzoba ibhola lapha ke Orlando Pirates ikhona kick. Khona kick ke Orlando Pirates. Sibheka lapha ke Dion Hocho. Sobuga. Yavinjwa lapha ke Chippa United. Tito. Ebavuka lapha ke Mukuboti. Chapelo. Dion Hocho. Benefit of Basentia. Dion Hocho. Tito. Aiko. Yavinjwa lapha ke Tito. Figueiredo. We are not only some Tito. And we're going to forget Chapelo Mukuboti. Make them dance. Cameron Johnson. We have a Pagi Portela, El Nidambo. Cosnachi SBC. Apolis. Spell up, make them dance. Cameron Johnson. Make them dance. We are a Pagi Mova, Mukuboti. Pagare kucha kama chikila pagare sibilibili. Mosha Sopatala Mike Mamosha. We have pokele kuchiga buire Monfa. Yera ngeye kusibilibili. Cameron Johnson. Make them dance. Dion Hocho. Tuna ngaphandle ibhola lakhe uDion Hocho. Uzoba goal kicker. Sergio Camis, omunye kwabadlali abakhuliswayo lapha ke Ajax Cape Town. Ngoba ke abadlali ke abakhuliswayo lapha ke Ajax Cape Town mawucabanga ke amaqembu angasekho afana nabo ke Ajax Cape Town, afana no Bidvest Wits no SuperSport United. Amaqembu ke lawo ke akade ke eliphilisa ibhola laseNingizimu Afrika ngokukhiqiza italente ke ngempela abadlali okukuthi ke sihamba ke sibabone sekuwabadlali ke abazimele ebholeni laseNingizimu Afrika. Ngisho lapha kwelwandle ke ibhala mawubheka nje iAjax Cape Town yake sinika lapha ke Thulan Serero
owahamba kwazodlala-ke phesha kuyilwandle yena-ke uCream de la Crema yabakhumbula nomkhanyiseli Swahla Franklin Kayla kwakuyi-Ajax Cape Town yangempela-ke leyo Chipura kila lapake Sergio Camis Chippa United Sergio Camis Otiasama Sergio Camis ulithole lapha ke ngonyawo lokugibela ibhasi akunyawo ke lesokunxele umuntu ke onyawo lesokudla ke Sergio Camis wona ke uthi ke akulahlwa mbele kongakufelwa uthi ke ngiyazama lapha ke Sergio Camis ebe connecte kahle ke yena wakuthi nje liyaphuma ke lelapha ke ngaphandle ibhola lakhe ke Sergio Camis uthwala izandla ekhanda engeyedwa ke njalo ehamba ke nosijuma ngabanye ihamba ke nomenzelwa abafuna ukwenzelwa iChippa United namhlanje njengoba lapho ukuthi ke attempt yokuqala yeChippa United kampani Lungu baluze Lungu sabeza lapha ke muva Imran Jones bayavimba Imran Jones sizwa kamukelo zekumthi ke iyadlala kuyilapha ke iHood Bay United wahlala nokulapha komkhambathi yabona ke amaqembu afana ke nomkhambathi akudlali ke nomubani imost yabadlali obabona ke eqenjini lifana ke nomkhambathi ugcina usubabona ke la kuyilapha ke iPSL sibilibili khona kick Orlando Pirates khona kick Orlando Pirates uthi ke ngabe ke amagoli azovela kubani umbuzo uthi ke ngabe amagoli azovela kubani phakathi kwamaqembu amabili kuzokutshela ukuthi ke ngani ngibuza lo mbuzo sibheka lapha ke khona kick Orlando Pirates uzobona yavimba emuva iChippa United phumela ngaphandle izophoswa iChippa United umabheka lapha kambukeli Tshegofatso Mabasa isigwebo sentambo umdlali ke okwagijima kuyilapha ke Orlando Pirates uyena mdlali ke ongishaya amagoli mangabekela amaqembu amabili ehlangene phakathi kwalapha ke iChippa United neOrlando Pirates ushaya lapha ke 6 goals against Chippa United yena ke Tshegofatso Mabasa ulandelwa yilapha ke Statue Skamedema umphoma kona oseshaya lapha ke 3 goals against Chippa United uyamkhumbula ubuyani Sali weqembu leChippa United uyena mdlali ke onamagoli ke amabili against Orlando Pirates yena ke ubuyani Sali kunenqoba ke abadlali ke abashaki ngamagoli ke ngamabili ngalodwa kuyilapha ke Orlando Pirates against Chippa United mabheka nje lapha ke SMS Shake My Soul Thembinkosi Locha Thamsanqa Nqegabuza Kapatino Mhango Mashonisa Vincent Pule Shonga Dion Hoto abadlali ke labo ke abano 2 goals against Chippa United the rest bashake ngo 1 goal ke bonke oMuremi nabo ke lapha ke oApolisa Mukuboti funa lapha ku Tito make them dance Cameron Dansela shichala nomdlali funa lapha ke 10-1 biza maphoyisa kwana le mntanami aPolisa uyajika jika nayike lapha ke 10-1 bathini ka Chippa United atakhoveni maphoyisa ezodlula la athi jakhoveni maphoyisa ezodlula la amvimba lapha ke Ozwena Apolisa uyambamba lapha ke Sergio Camis emuvukela lapha ke Siema uyafuna lapha ke Nkosinathi Sibisi elineyintambo ibhodlela benefina babele basendiya Dion Hoto Nkosinathi Sibisi futhi Siema emuvukela lapha ke Dion Hoto uyafuna lapha ke Sibisi Siema shatena lapha ke Sergio Camis Chingano Pepe Justice Fika Radio itsizela lapha ke eSwatini ke mbukeli esizakhele igama la eNingizimu Afrika zophumula ke mbukeli ke la eNingizimu Afrika gijimile kuyilapha ke Maritzburg United Richards Bay okwasondela neTS Galaxy yona ke isiyadumuza Apolisa
Sibili Mike Mosha Sopatala Icon Altaisa de Leopola about the pocket on the Perez we are the Siema Lampona Challenge of Gamma did Batia Sibona Gasha in Zayo Hocho with a Lampone Siema Ina pagde kucha kama chikira pagde sibili Mike Mosha Sopatala Licha gadula kunmen masele Imira gala pagde chipa na chede mufa Wana pala Sorin lo lagu Tota itilaba Sizon vaga shela je Again the Sorin lo soba Iti chikola no pala again full zumnyama stoka sifuna zokukhuluma Ithi Chipa United in Bangagi bathi bekulungisa Nemezelani nje kanjalo ne Mike Mosha bathi boxini ehamba nje kufuna ngaphandle kelebhola Njengandi phumayo kaloku ningabe nifuna ezingekhona Nanjye kelebhola lakhe ke Mike Mosha sibili Ishote nje ngozofaka ke ikhanda kuleli bhola Lithi kalom lena nje ngizwayisa kuyo phela nithange ngayo Ngapha kuhle kwela phake Chipa United Ivan Jones iphakamisa lapha ke Ivan Jones funa lapha ke Figueiredo ifaka lapha ke phakathi kuhla nathi bhola lakhe lapha ke Figueiredo unejubane uFigueiredo uyasiwa ngempela Figueiredo bathi boxini la bona ke Fimba lapha ke Justice Figueiredo eseqedile ke lapha ke ngosibili uzona le Jones ngamazinyo ke ingubo namhlanje yena ke usibili ngoba ke akayihleke njalo ke into encane uJustice Figueiredo uyifikela ke ithutene niyepayithini khona ke ikhaya Chipa United izophakamisa Mubara phakamisa Mubara bazofuna amakhanda sebenza sepochela yazithengela uthisho kera ngapha zinsimbi uphuma ngapha amaketango hayi bani hayi kungisuka uzoba ibhola le-Orlando Pirates ngobheka lapha kubukela ama-fouls athi-ke awube isikhombisa-ke kulo mdlalo sawuphethe kahle kunompempe kumdlalo emva kwemizuzu-ke ngamashumi 3 esihambile akunamakhadi-ke neze nazi-ke Orlando Pirates ifuna ukudlala-ke ngomentshisi eduze kwendlotshani Orlando Pirates Thola lapha ke free kick iChipa United uthwake ungena ngomkhulu nesiphanga uCameron Dansela lapha ke Azola Jobeni uzoba ke free kick yeChipa United esendaweni ke ingozi kwezawo lapha ke Orlando Pirates Imran Jones ubukeka kuye namhlanje ozothi-ke alifake leli bhola kodwa-ke umenaye-ke Abubakar Mubara khona-ke akubonayo lapha-ke unompempe phakathi-ke ebhokisini uzobuka lidlaje kalula asipho China Stanley Nwabali sibheka lapha ke Cameron Johnson uyahlehla kuyela ke emuva Mosha Sopatala izoqala phansi lapha ke iChipa United ekhaya mfecane Pirates yakora noma Stanley Nwabali yakora noma yethembisa Pirates Figueiredo
Phakamisa Figueiredo lihlekelelela ibhola lotshwa uyacela bafana Sergio Camisa uzofuna umlotshwa uyamvimba lapha ngemuva yena kuyosiyema Camisa futhi Goodman Mosele nansi Vivariva umsele ongashokile ziyofika phakathi olwandle azohlehla nje bayilapha ngemuva uyelapha ke-Stanley Nwabali yahlaba yacela-ke manje iChippa United yamshiya Abubakar Mubara sidlala ngokukhulushesha Orlando Pirates yena laphuthuma sala phansi uthi noPembe free kick yeqembu le-Orlando Pirates so by free kick esendaweni ke-ingozi iyayo lapha ke-Orlando Pirates Dion Hocho atuyozela pha ke-clean yebhola yena ke uphinde babela basendiya azoliphakamisa Dion Hocho ibhola lawo lapha ke-Orlando Pirates phakamisa Dion Hocho sebenza Stanley Nwabali uyala Stanley Nwabali akuphekethe kashelela ngakwashulu enkani kancane sobuka iyavimba iChippa United Tito funa lapha ke-Apolisa sibilibili uyela lapha ngemuva uyelapha ke-Usipho China isikhathi sakhe Sipho China amphuthuma ke lapha kabalandeli bathi-ke we-China akunyakaze ke ndoda ikhona ke lento esiyifunayo lapha-ke phambili ethi-ke ahambe namaphuzu amathathu siyema labona-ke sifika lapha ke-Tito amnesty asethembisa funa lapha ku-Dion Hocho phela babela basendiya Mukubudi liyadliwa ibhola lakhe Mukubudi Siyema azola Jobeni ebefuna lapha-ke ahambe uJustice Figueiredo owakwadlala-ke naku-Sundowns-ke uJustice Figueiredo asebethwala izandla ekhanda kabantu ethi hawu ngeke asimkhumbule nje sidalo-ke ku-Sundowns uJustice Figueiredo ngithi mina uJustice Figueiredo wayedlala ku-Sundowns athi hayi ngeke amangahlaza cwele wayikhishima-ke ngempela kuyelapha-ke emanzini i-Sundowns yalapha-ke ezweni laseSwatini Manzini Sundowns yalapha-ke ezweni laseSwatini yona Sundowns-ke ayidlalela hayi le yaseNingizimu Afrika Apolisa bhekene nalapha-ke uMfecane sibheka lapha-ke ibhola lawo-ke Orlando Pirates bavimba lapha-ke iChippa United ibhola-ke manje Camisa Sergio Camisa wenze njani Camisa ekhipha iphasa kodwa-ke iyamshiyela nebhola uzolifica kodwa yena-ke uJustice Figueiredo uzoliphakamisa Figueiredo ayikho ashaya-ke cross njengayindawo Goodman Mosele bamshiya phansi uthi noPembe gede nje abantu abalele emsebenzini umdlalo omuhle awuqhubeke sala phansi yena laphuthuma kuzoba-ke ifawula ye-Orlando Pirates kuzoba ifawula ye-Orlando Pirates akuphekethe kashelela ngakweshulu enkani ebesenje ikhipha-ke le phasi Mbuthuma eyofuna lapha-ke uTito Goodman Mosele owayikhishima kuyo lapha ke-Orlando Pirates
zomkhulula nakwela phake iBaroka yena ke uGoodman Mosele uyena ezo lapha ke Cameron Johnson Chiporello lapha ke Orlando Pirates bafuna ke Kampani Lungu uyagoba Kampani Lungu sebenza lapha ke Mova Stanley Nwabali uyavimba Stanley Nwabali engapha ke ukudla kwelapha ke Chipa United Sergio Camisa uhlebezi ekhuza lapha ke noPepe uthi ke udlanswe kabi Toy uhlebezi engapha ke ukudla kwelapha ke Chipa United Imran Jones Azola Jobini Justice Figueiredo uJusmini Nkhathele uwe ilo ngiyakubuka nje la uyakhanasa uzovula i-tuck shop la ngakimi uthi awuyingani ngale kuJohn Hoto uthi Nkhathele uwe manje Imran Jones hlala no-Azola Jobini Imran Jones angena phakathi Imran Jones ukhamba namadoda uthwaka be-free kick ye-Chipa United uzoba ke free kick ye-Chipa United Imran Jones usukwalula isandla lapha ke Kampani Lungu sokudla uthwake bemvimba ke naso lesasandla sakhe ke sokudla Chipa United Abubakar ubukeka ke set piece specialist What is wrong, bro? Chipa United jobona ukuthi ke iqhaba yamabhola adlalwa yilapha ke Abubakar Mubara Tomorrow school available. usubuka uzoliphakamisa Abubakar Mubara kodwa ke uyalishiyashiyana lapha ke Imran Jones From tomorrow. Imran Jones Even Jay got the time to swinger go. Imran Jones Goodman Mosele Sipo Chain waphuma akakabamba baliyeka be-Orlando Pirates labhamba ebhokisini enhle inswinga ka-Imran Jones Goodman Mosele ulisabile ke leliya bhola Mashadibuju ulisabile leliya bhola Mashadibuju ngeyifuba nje hayi kodwa besodabuka isifuba sengane yomfazi kuleya shot leya ubuyenza ubone noNebheza ukubekela imtholele le bhola yena ke uMashadibuju ngendlela ke ebekuyibhola ke ebeliphuthuma ke ngakhona sarafasa ke Imran Jones kodwa ke yalileka le bhola chini ke noPepe uyawutitsho ke manje phusha lapha ke Imran Jones uzomcela ke eceleni ke noPepe athi ke Tito wozala nansi ke la ihlale khona Imran Jones usale phasi kwathiwa kumdlalo kuhle uqhubeke asebelilwela ke le bhola bobabili ke noTito ngiyayihleke ke mina mangabe umdlalo ephushwa esifubeni bese bamba ke ubuso ukuthi kushuthi ke le force asuke ithole la esifubeni iyakhuphuka ke ngaphakathi yongena lapha ke ebusweni ibhenji ke lebukelayo lapha ke iChipa United bona lapha ke Bongani Sam awubathi Jive ngathi umenyiwe umdlali ke naye ke oyigijima lapha ke eqenjini le-Orlando Pirates yena ke uBongani Sam one for you Kamina Gawena yellow card Imran Jones yellow card Patrick Tito Maswaganye uthi noPepe Kamina Gawena
Kamina Gawena. One for you, one for you. Sakana la pagi Imran Jones. Ukhala la pagi photo official uthi uyibonile ke yonke lento yenzeka phambi kwakho. Angenzanga lutho ke mina. Uye la pagi Imran Jones. Okhalayo. Kodwa ke ikhadi ke la pagi uselithonile. Yena ke Imran Jones. Uzoba free kick yeqembu leOrlando Pirates. Kuyela phakathi Dion Hocho. Yena ke upelepele babele basedia. Spela phakathi bola lakhe Dion Hocho. Phakamisa Dion Hocho. Azofuna Makhanda. Sebenza Stanley Nwabali. Uyasebenza Stanley Nwabali. Ebholeni ke laseNingizimu Afrika ke mbukeli kunabadlali ke abavama ukuthi ke benze imanga ngalo ke ibhola ke einyaweni ilaba bakhona ke ukuligibela balihlikihle ke benze ke umathanda bese uyizwa ke inkundla ke iphakama ama defender ke Nkosi yami no goalkeeper ngahle kangaze ngalala ke kudala ke xoxa lelinye ke ilegend lithi ke thina sasibona ukuthi ke mabelihlikihle laba beligibela abantu bayajabulela but thina akikho into abasijabulela ngayo noma kungena sidingo uyobona ugoalkeeper elibamba ke ntaze emoyeni efuna nje lo yamsindo yawenhlwele ukuthi ke naye ke irecognize ke inhlwele ama defender kona yaqethuka uthi angalahla nje avela aqethuke abhekele alishaye ukuze ke inhlwele ke izokwazi ukuthi ke iphakame iyona ndlela kabathola ngayo ke irecognition ke leyo ngibona lapha ke noStanley Nwabali useliphantshile ke ibhola lahamba usethi nje ake ngilale nje ngilula imlenze ngilula inyawo ebese ke ngilula lapha ke nesandla Dion Hocho pelepele babela basedia sifela lapha ke Patrick Tito Maswakanye Tito eliphakamisa uTito bazofuna Makhanda sebenza Abubakar Mubara iyasusa lapha ke muva yona ke iChipa United uyavimba ke muva Constantine Smith Tito uyawushintsha umdlalo 10-1 biza amaphoyisa kona ke Mntanami apolisa wenze njani nalithuba isiphuthu phakathi eboxini Stanley Nwabali ehle icross ka apolisa othe washintshana na lapha ke uKampani Lungu beshintsha ke amasayidi sinda ngokulambisa iChipa United Sipho Chaina Mukobodi Nangekanga lapha ke Mukobodi ibhola leChipa United mfekane benze njani abawazi uhewa abeChipa United abawazi uhewa abeChipa United mawunika uhewa uthona uhewa hlabuhle bathi abeChipa United ayisifuna ukuyisebenzela uhewa loya uliyekile lapha ke Sergio Kamisa eliyekela lapha ke umlotshwa sebenza lapha ke Tito kuzoba ikhona kick yeChipa United emzuzwini emibili esithe yafakwa kusolapha ke Swompe esoqala kuya lapha ke Imran Jones sibheka lapha ke ibhola leChipa United Sobuka Sipho Chaina kena ngapha zinsimbi phuma ngapha maketamo uyaloliswa Sipho Chaina ayizoqapha lapha ke Kampani Lungu balunguze Lungu uzofuna ngapha ke Dion Hocho pelepele babela basedia wenze njani ke Hocho ufuna ke lapha ke Kampani Lungu uyamazi ukuthi ke unejubane yena ke uKampani Lungu Spacey akhala kabalandeli bathi nje Chipa United Orlando Pirates alishaye noma elilodwa nje sijabule bathi alishaye noma elilodwa nje sijabule Lungu Siema emuva lapha ke uSpisi Siema futhi uchoke udlatswe kabi libone Siema uya lapha ke Justice Figueiredo Mukobodi Chapelo unophepeka mukulu shaka kodwa
ushakabili pepe yakhe uthi-ke madoda sekubone elikhulu kuso lapha-ke sombe sokuqala ashatshwe lapha-ke iqondise lapha-ke ulimo kungaze kuthiwa-ke sesithe besihlonipha lapha-ke usicebe umfoka Dlamini igcokamelisha inkosi yamagcokama hayi igcokamelisha umdlalo ke mbukelo uzothi-ke ubuye kuso lapha-ke sombe esesibili soke sibheke ukuthi-ke ngabe-ke zikhona na iy'nguquko ezothi-ke zenziwe ilamaqembu omabili mawubheka lapha-ke mbukeli njengoba izinto zimi kanje i-draw yakhe lapha-ke uNot kudala-ke sayigcina phakathi kwayo lapha-ke i-Chippa United nawo lapha-ke i-Orlando Pirates 2021-2022 kwakumlenze-ke wesibili begcina ukudlala lapha-ke i-draw kaNot iyona-ke i-Orlando Pirates ne-Chippa United njengamanje siqala-ke isombe sesibili kusase iqanda ngapha iqanda ngale ngizama ukuqalaza-ke ukuthi-ke ngabe-ke azikho ney'nguquko ezenzekile kubukeka sengathi-ke azikho sidalo iy'nguquko-ke ezenzekile Tito ofrela lapha-ke Boy Muhlumezi azokususa lapha-ke Mashadi Buju athumele lapha-ke phambili uyavimba Siyema Sibisi isho kamnandi lapha-ke Mukubudi ibeka lapha-ke endlini Lembeza sibheka lapha-ke Orlando Pirates Chapelo Mukubudi uyofuna lapha-ke Kamohelo Sibilibili Lungu uhlala abadlali be-Orlando Pirates ke-Lolia babuye nje babe njalo akekho-ke othe washintshwa kanjalo nakuye lapha-ke i-Chippa United Sipho China sibheka lapha-ke Orlando Pirates ayijumana-ke manje ngapha-ke nenkundla Kampani Lungu kuthiwa-ke aliphoswe i-Orlando Pirates phumela ngaphandle kuzobe lakhe lapha-ke sibilibili emuva-ke lapha-ke Siyema zokhuluma-ke mukelithi-ke i-Orlando Pirates iyo evikela isicoco sayo lapha-ke iliga le edlalelwayo iyona-ke i-Betway Premiership Make Them Dance Cameron Johnson pelepela babili basendiya Dion Hojo Make Them Dance Cameron Johnson Thapelo Mukubudi ifuna lapha-ke libone Siyema lambona-ke Mosha Sopatala Mike Mosha Sopatala phakathi ebhokisini liyavinjwa ibhola lakhe yesibilibili Justice Figueiredo eyijubane-ke manje ngapha-ke nenkundla sibheka lapha-ke Mlotshwa ayiveza ngapha-ke nenkundla Kamisa Mfektane Figueiredo ayikhona yahlula lapha-ke Justice Figueiredo yamhlula Justice Figueiredo nange lapha-ke mukele-ke uBrakisa yena-ke ucoach Brendan Truter osesenzile-ke igama Lioness Mafrika umqeqeshi-ke nomukelo uzomkhulula-ke emaqenjini afana nabo-ke All Stars Richards Bay Moroka Swallows the return wayekhona-ke ngempela amaZulu la eThekwini Gagasini Sekhukhune United ukwasondela-ke futhi nakuso nawo lapha-ke Upington City njengoba-ke esengapha nathi ibhola-ke manje Imran Jones uyofuna lapha-ke Justice Figueiredo sibheka lapha-ke Goodman Mosele nansi Riva umsele ungashogele ziyofika phakathi olwandle ibhola lakhe-ke Azola Chobeni ulubuyisela lapha-ke emuva Mashadi Buju Harold Mashadi Buju emuva-ke lapha-ke Abubakar Mubara Figueiredo engaphakathi enkundla Goodman Mosele Riva liyadliwa ibhola lakhe apolisa wenze njani Buthuma iyanela ayiveza lepasa Tito Pascal nokushakana pass la khona ihlalele ihambe noyanela Mbuthuma
enhle iphasi bona lapha ke Tito wagoqa amadoda wawaqeda uTito sekuthiwa ke kahlabe adle uthi Juno wabali kwagogezo ozoliphakamisa apolisa liyavinjwa emuva lapha ke Mashadi Boju Pelepele mabale basendia Dion Hoto enhle cross futhi Stanley Nwabali ayizobona lapha ke Justice Figueiredo uyemba ke uyempulela ke ngejubane yena ke Justice Figueiredo Mfecane Mushmeti Goodman Mosele nansi Riva umselo ngashokile ziyofika phakathi olwandle uyofuna lapha ke Justice Figueiredo yamshiya le bola Justice Figueiredo uzoba goal kicker yeqembu leOrlando Pirates Sipo China Spacey Hoto funa lapha ke apolisa uyalwela le bola ozwini apolisa namutito futhi phekele lapha ke no Abubakar Mubara Mukubodi Sibilibili Mike Mosha Sopatala uzoba goal kicker yeChippa United Hlaswe kabi Imran Jones uthina Pepe ke vokuyixosha ke Imran Jones umhlalo ke mukelekelo ngesizini Orlando Pirates yathatha lapha ke 6 points kuya lapha ke iChippa United babaqala ke ngo-3-0 ekhaya iChippa United ke isekhaya babavala ke ngo-2-0 iOrlando Pirates ke isekhaya Muremi Hoto Maswanganye ibo ke abadlali abathathu abashaya lapha ke amagoli ngomlenze ke yokuqala make them dance Tete Pulwana Mvuthuma uyavimba lapha ke muva Abubakar Mubara uyavimba lapha ke muva Abubakar Mubara Siema ayitaje kalula ngoJustice Figueiredo uthi weFigueiredo wenza ugijima nje ujahe ephephaneni langakithi ungangitshelanga ke mina wasemphambanisa nalo ke ibhola Sibilibili Siema emofukela lapha ke uSpisi ibhodlela ipelepele babela basendia Dion Hoto Mukubodi futhi natsokeleyo phasa efuna ke uDion Hoto izongena icross sebenza lapha ke muva Boy Muhlemetsi uyavimba Boy Muhlemetsi yajabulisa ke ukumbona lapha ke Boy Muhlemetsi ebuye ke ngokuphelele ke mbukela umdlali ke lo ngesizini edlule obedlala ke efasile ke lapha ke edolweni Sibilibili nathi bola ka Tito uyavimba ke muva Imran Jones nathi bola ka Sibilibili phakathi eboxini amvimba lapha ke Sibilibili kuthiwa ke uthintekile ke Kamohelo Sibilibili Coach Abdeslam Ouadou uzoqala ke kusukela ke ngomzuzu ka-60 nathi bola ka Tito amvimba lapha ke uTito uzoqala lapha ke ngomzuzu ka-60 bena lapha ke uBrendan Truter baqale ke badla amathambo engqondo abona ukuthi ke bangashintshani bahlanganiseni bapheke ini Dion Hoto Tito nathi ambulance yasethembisa ethola lokhu uhlobo lesiguli yena ke uPatrick Tito Maswanganye Mukubodi wasadlala kahle ke kuze kwemanje yena ke uchaphela Mukubodi Sibilibili Mike Mosha Sopatala balunguze lungu uyalunguza lapha ke lungu onside Tito phakathi eboxini ayikho
ishula ngaphandle lapha ke ibhola usele phansi azola Jobeni umdlali ke lombukelo bayigijima kuyo lapha ke Orlando Pirates ngaphambilini bake bambulekisa kuyo lapha ke iJDR Stars engasekho ke lapha ke iJDR Stars ozoyikhumthike bigijima lapha ke kuyo iMotsipe Foundation Championship iJDR Stars bazofaka lapha ke The Jazz Semisiyabi umculo pholile uzombona lapha ke phakathi nenkundla akenze nje sidalo ke into eyiningi uyalikhathaza nje alipholise nje Semisiyabi The Jazz athi namdlali ke ozothi alunge uSemisiyabi uyafika lapha ke muva Siyema Sibilibili yofuna lapha ke Kampani Lungu Tito Maswanganye Stanley Nwabali abaphansela ke nesichipezeze asapheleli ke manje isichipezeze sekuyizeze nje into encane anje zeze bese yavuka sikhumula lapha ke usubalelwa ke amanenjana amahlanu 5 seconds mawuke nje walibamba Goodman Mosile nathi riva umselo ngasho gilezi yofika phakathi olwandle ishakalo lapha ke Dion Hoto elibeka nje la endlini kanembeza Sipho China ingaphakele kuhle kulapha ke Kampani Lungu alunguse Lungu phakathi eboxini sebenza lapha ke muva Abubakar Mupara uyavimba Abubakar Mupara uzoba ikhona kick i-Orlando Pirates sibekela lapha ke ikhona kick yesithupha i-Orlando Pirates amvimba lapha ke Tito nathi ibhola ke manje leChippa United sibheka ukuthi ke khona na abangakwenza ke ngalile bhola abalapha ke Chippa United Mosha Sobhadala Sibilibili Bueno relizwa Sibilibili Mukubodi ozofuna lapha ke ambulance yasethembisa yena ke uTito Kampani Lungu uyachika Mukubodi uyahlaba yacela lapha ke Mukubodi sebenza lapha ke muva Abubakar Mupara uyavimba Abubakar Mupara ishege Azola Jobeni uzothi aphume ngene lapha ke iJazz uzophuma lapha ke Sergio Camisa inguquko ezimbili ezenziwe lapha ke Chippa United nathi phela le-Orlando Pirates avimba lapha ke emuva Hlatshwe kabi Mukubodi Sisanda Mpele omunye kwabadlali ke abangenile engena lapha ke Sergio Camis Tito Maswanganye funa lapha ke Mputhuma uyalwela le bhola ke Mputhuma Cameron Johnson Bile muva lapha ke make them dance a police 10-1 biza amaphoyisa Mukubodi
Dion Hoto phakamisa Dion Hoto uyavimba lapha ke Abubakar Mubara iyasusa nje iChippa United. Dion Hoto futhi Mukubudi Siema speaking lapha ke make them dance. Cameron Johnson Tito phakathi eboxini Kalakata Company Lunku wayenza nje kuSuperSport United amatsatsa aPitori ebenza nje usiwelele ephakathi eboxini wajika uCompany Lungu athi jika Company Lungu siyabuka wabhekana noStanley Nwabali yahlala TV yahlemnya emnyama ngebala emhlophe ngenhliziyo. One Orlando Pirates not Chippa United emva kwehora kugijinywa uthi Company Lungu ngabenza khathazeka izonika lento enimele waseqhamuka lapha ke Company Lungu edla ke inetha wayikhipha iOrlando Pirates engxakini ngenkathi ke ibhekene lapha ke neDurban City ngomzuzu wokugcina kwi-MTN 8 uthi nakulokhu ke ngakhathazeki kusayimina nisangibonini uthi uCompany Lungu kusayimina nisangibonini. Brendan Trotter obesayibambile ke ngempela iOrlando Pirates ithi ke iOrlando Pirates ke lutho siyaphunyuka ke la siphela phaka Mfectane eliphakamisa Sipho Chaina ozosusa lapha ke Sipho Chaina thumela lapha ke phambili nayo leyo ndoda futhi Company Lungu funa lapha ke Ranga Mvuthuma sebenza Stanley Nwabali Cameron Johnson liyadliwa ibhola lakhe kuzoba ikhona kick ye-Orlando Pirates ye-Orlando Pirates Stanley Nwabali owathi efika nje lapha ke uChippa United efika ke ngo-2022-2023 season wadlala ke imidlalo ke emncane yena ke uNwabali waqala ke ukugeyina lapha ke momentum ngesizini ka-2023-2024 la adlala khona ke 26 games waba ke nama-clean sheet ke awu-11 econsider lapha ke 23 goals ngesizini edlule ke mbukeli 11 games 16 goals considered 2 clean sheets kuphela yena ke uStanley Nwabali Tito phakathi eboxini sinda ngokulambisa iChippa United khona kusina kuyijeqeza ke manje iyona ke iChippa United something is Zulu dancing and looking at them ihlabu wanje lento besibabheka ithi yaChippa iyachile boys iphinde ihlabu one futhi besithi uxhuma nje kabili kathathu besibathi nje jeqe Sobuna izophaka Dion Hoto pele babela basentia ekhona kick ye-Orlando Pirates eyiphakamisa uDion Hoto bazofuna amakhanda phakathi eboxini Kalakata yaleyo mpahla wathumizana lambona kira uyayiva ke ngoku uba injani ibhetshwe Premiership libone Siema uthi ningakhathazeki maphakaniya uyaliphakamisa Dion Hoto uphakama yedwa libone Siema iyadlala
TV imali noma ibhokisi uthukethe ibhokisi kuvele kuphume Orlando Pirates yenza nje 2 Orlando Pirates not Chippa United libone esiyema lambona ke ozoba free kick ya Chippa United Shadagabi inkosinathi Sibisi bayajabha ke osjuba ngabanye nangabe ke izinto zimi kanje soke sicela bakhona lapha ke enkundleni asibonise lapha ke itafula as it stands asazi ukuthi ke bazosinikeza yini itafula abakhona lapha ke enkundleni sifika lapha ke Mashadi Bodu uzoliphakamisa ke leli bhola uyofuna lapha ke Abubakar Mupara Stanley Nwabali amakhohlwa kamukeleke emva kwalomdlalo nathi ke itafula uMabizo wasabela ke umqondisi wamke namhlanje Orlando Pirates ke mukele yohlala lapha ke kunombolo 2 abaphuzu ke ayisikhombisa mangabe ke izinto zibe kanje Kampani Lungu uyephiphulula lejubane wenze njani uyofuna ke umphuthuma phakathi eboxini sebenza lapha ke muva Stanley Nwabali uyasebenza lapha Chippa United uyakhala lapha ke make them dance uthi ke ngithole ke ibhola uCameron Dansela umile lapha ke ezwini lakhe uthi ke I got the ball yena ke uCameron Dansela nathi bhola ke Chippa United labona ke Siema kipera maphandle sibilibili Justice Figueiredo amvimba lapha ke Figueiredo nangu Kampani Lungu ke manje uzofuna lapha ke Tito lapha ke Patrick Tito Maswanganye echichama ufuna lapha ke Pele Basentia Dion Huto echichama ndibeka lapha ke Thikanda Mbeza apolisa Shalano Hoto apolisi futhi Mukubudi Hoto obena mhlalo omuhle ke namhlanje ke Mukubudi Hoto futhi Sibisi engapha ke lenkundla Siema Sibisi Dion Hoto Orlando Pirates efuna ukwenza lapha ke ushintsho namu Dion Hoto ke manje belepela babla basentia Hoto phakathi eboxini ibhola leOrlando Pirates iyasebenza lapha ke iJazz Semi Siyabi Tito apolisa Stanley Nwabali uyavimba Stanley Nwabali ezoliphakamisa iChippa United ithumela lapha ke phambili bafuna ke Siema Sipochina nakhohlwa ke mukele ke emva kwalomdlalo ukhona ke umdlalo ozowuthola wawo lapha ke iTS Galaxy izobuyamukela lapha ke iqembu leLamontville Golden Arrows yona mdlalo ke ozothi uthole emva kwalomdlalo Muhlemetsi Abubakar Mupara Justice Figueiredo Imran Jones, you feel like a good man, Muhlemetsi futhi
Jones ichuba leli leona Paleza kurigida kiwalide kona Abubakar Mubarak Imran Jones yofuna lapha ke Goodman Mosele Moshibetse futhi Aiko Pamarana lapha ke Imran Jones ichuba leli leona Paleza kurigida kiwalide kona Abubakar Mubarak Katsaki Abubakar Mubarak wasil Jaisa Jagadula Lepola Namutito Gemache Petito Maswangani Napagana Kuka make them dance Cameron Johnson Yashua Paralake Cameron Johnson Justice Figueiredo Siabi Funa Page Goodman Mosele Natsiri Variva Omselo Mashoki Zofika Pakatoloche Boy Mushmezi Iparamisa Pagana Kuka Pakate Boxini Nali Chuba Gemache Salafa Chino Pepe Ochino Pepe Gaje Badabala Sebenzini Sesanda Mbele Uyage Oche Wala La Pazzi Uzokera La Page Masilela Uzokera La Page Masilela Yenage Ufempi Bakipa La Page Patrick Tito Maswangani Bafaka La Page Vempi Simpiwe Masilela suka lapha ke masikena phansi kuya lapha ke Orlando Pirates Fijiwe Dion Hocho unompe umdlalo omuhle uqhubeke Goodman Mosele Victane Chamana lapha ke Shamini Victane Bekuya lapha kumpele obefuna lapha ke ubaqeda beOrlando Pirates akangalithola kahle le bhola afuna lapha ke apolisa Mukobodi Mpuchuma uyafuna lapha ke apolisa Dion Hocho uzoshintsha umdlalo ufuna lapha ke Kampani Lungu ishakana lapha ke Kampani Lungu alunguze Lungu phakathi boxini Mpuchuma uyena lolizwa Stanley Nomali uyakhala lapha ke Stanley Nomali uthi ke madoda ama cross angena kanjani nikhona Imran Jones uyafuna lapha ke Justice Figueiredo Figueiredo ke manje uyabuza ke kuzovela bani Figueiredo Mushmezi Mpele Mfetane Boy Mushmezi Mpele futhi Spegala pake Vempi Masilela futhi make them dance Lampona Siema Izo posol posura pake Orlando Pirates Nange umlanjeri ke bukele oyinqobele lapha ke imali engango 30,000 wamarandi kuye lapha ke Sibonise enwina umncintiswano ke lombukele ukuthi kumele ke uvunule ukudlula bonke abalandeli abakhona lapha ke enkundleni uyeke lapha ke umlandeli othe wayinqobela ke namhlanje imali engango 30,000 wamarandi yena ke Siphephile Biyela hamba ke no 30,000 wamarandi okumele kwenze nje ukuthi ke uye enkundleni uyokweseka lapha ke iqembu lakho ukhethwa ke umlandeli weqembu lasekhaya kulokhu ke iChipa United lona iqembu edlala ke ekhaya Mukobodi Apolisa iphakamisa ke Apolisa Lungu
boxini ayikho nathi ibhola Orlando Pirates Lungu sibilibili ayikhona liyavinjwa ibhola lakhe sibilibili phumela ngaphandle ke ibhola kuzokwenziwa ke inguquko ezimbili ezokwenziwa lapha ke Orlando Pirates Figueiredo Boy Mushumetsi nanti ke ibhola ke manje likamfektane sebenza lapha ke Mukuboti uyavimba Mukuboti Spigala pagi kona kick Chippa United wiyala pagi Sisanda Mpele Paramisa Mpele sebenza Sipocheina uzorikhipha ke ngokukhulu kushesha ke Sipocheina ejibona ke manje wiyala pagi Kampani Lungu uyashoshela ubheka lapha ke phambili yena ke Kampani Lungu Mvuthuma Lungu futhi Masilela Mukuboti Kampani Lungu Masilela uyayiqala ke manje ishow Masilela uyayiqala ke manje ishow Masilela uthi wemadoda abalandeli sebabonile amagoli amabili nange lapha ke Mukuboti befuna ke uDion Hoto waseliphazamisa lapha ke Cameron Dansela muhlu Masilela uthi ishow iqalile manje madoda Kampani Lungu alunguze Lungu phakathi eboxini liyavinjwa ibhola lakhe Lungu futhi make them dance eceleni kwebhali ibhola lakhe Cameron Dansela uyabona coach Abdeslam Wadu ubonile ukuthi mangamiyeke ukuthi into enkundleni besiqala ishow ngovela kumosheke kakhulu angidonsa uTito ngifaka uMasilela ngoba mabe ngayiqala bobabili ishow ungavela ke konakale kakhulu Goodman Mosele ufuna lapha ke Mlojo kona ke liyadliwa le bhola uye lapha ke libone Siyema uthwake ngendlela lithatha kalula ibhola uSiyema endodeni ungazifunga ukuthi ke umuntu omdala ethathela nje ingane nje iswidi ungazifunga ukuthi umuntu omdala ethathela ingane iswidi uzophuma Oswin Apolisa aphume Yanela Mvuthuma uzongena lapha ke Khositsile bena lapha ke uDaniela Msendami Kabelo Khositsile naye lapha ke uDaniel Msendami wanda umsebenzi imali ngekho ungena ke uTsubutsa bari Tsubutsa thwe Msendami bena lapha ke uKabelo Khositsile awutsoni iphele endlebeni ihlupha nje endlebeni lento ilo itsonisa nje emuva kwelapha ke Nobali Mashadi Bodu amvimba lapha ke Mashadi Bodu uye lapha ke uMasilela engaphakele kudla kwelapha ke iChippa United Chippa United ilungisa lapha ke inguquko eyintathu Sebisi Yabi Goodman Mosele Mpele ke manje funa ukuhamba namadodezwa asemvimba nje lapha ke Dion Hoto sala phansi ke Mpele uzoba i-free kick yeChippa United
Sisanda Mpele. Yatangu tige sinikezwe lapha ke. Isaberonge bisuka lapha ke kwabasenkundleni. Ubandile Dlamini ke loya. Ubandile Dlamini ke loya ke mbukeli. Ukusuka lenkundleni bebethe uMvele ngiyamangala ke sengibona ukuthi ke uDlamini ke lo. Ukhumbula ukuthi ke abantu abasenkundleni ke abasitshela ukuthi ke kuzongena bani kuphume bani. Thina ke la endlini sokusakaza sibona ke sesibona sekwenzeka uDlamini ke loya. Akusiyena ke uMvele. Sifike lapha ke Bradley Chippa United banivimba lapha ke Orlando Pirates sixoliseke lapha ke mbukeli. Imbiko ke nathi siyithola ke ngibona sengibona la ejezini ukuthi ke uMvele ke uDlamini ke lo yakusiyena ke uMvele. Okukuthi ke ulwazi ke nathi ke silithola ke kwabasenkundleni njengoba sila endlini zokusakaza. Ubandile Dlamini akusiyena ke uSisanda Mpele. Izophakama ke Bradley Chippa United phakathi eboxini nalithuba. Phakathi eboxini iyalivimba lapha ke Orlando Pirates. Lapha ke Chippa United ngizama ukulungisa ke lezi nguquke intatha engiyibona lapha ke kumabona kude wakho sibona ukuthi ke ngabe ubani abazothi ke bangene kuye lapha ke Chippa United. Nangi lapha ke Ntuthuko Mlotshwa bona lapha ke Bongani Sam Asanele Bonani Justice Figueiredo Ntuthuko Mlotshwa Khaya Mfecane ibo ke bazophuma kungene lapha ke abadlali ke abathathu Bongani Sam Asanele Bonani kanjalo lapha ke Lebohanga Shabalala no Lebohanga Shabalala nange Asanele Bonani eqeda ngena nje bamshiya phansi uthola lapha ke free kick ye Chippa United. Free kick Chippa United. Spiegala pagare free kick Orlando Pirates. E Chippa United against Orlando Pirates. Bandile Dlamini. Spiegala pagare Bonelli Chippa. Sevenza pagare Bufa. Sipochaina. Sevenza pagare Bufa. Sipochaina. Nati Bonelli Chippa United futi. Uyavimba libone Siema. Bandile Dlamini. Sosa lapha ke mvabawi Orlando Pirates usele lapha ke mzuzu esikhombisa aphamboti yomdlalo uya ke emaphethelweni
Stanley Nwabali. Mashadi Bodu. Emafugala pakile bone Asiema. Dion Hoto. Ozophuma ke ngekudala uDion Hoto. Orlando Pirates lungisela phake nguquka embili namu Dion Hoto ke manje ayihlabe icela phakathi eboxini Orlando Pirates. Kapani Lungu. Amdonsile ke lapha ke. Ebefuna ukufika lapha ke kuleli bhola. Zodwa ke ibhola leChipa United kodwa kuyala lapha ke emuva Abubakar Mupara. Imran Jones. Asanele Bonani. Dlala kabi lapha ke Bonani. Dlalisa kabi Sibilibili. Dlala kabi lapha ke Asanele Bonani. Uyabona ke ukufika kwe-VAR eNingizimu Afrika. Baningi abasazothi ke bahlale ke phansi ngamakhadi ke abomvu ngoba ke iya review ke iVAR ayidlali iyabheka lapho ukuthi ke i-tackle yakho ke ibikade ke injani njengoba thola lapha ke yellow card yena ke ubonani uyaphuma Dion Hoto uyaphuma lapha ke Cameron Dansela bazofaka lapha ke Mthetheleli Mthiyane bena lapha ke uNeo Rapo Mthetheleli Mthiyane nalapha ke Rapo Mthiyane usuka lapha ke kuyo yona ke Stelis awubathethelele Mthetheleli engena nje uthi ke ngizothethelela ke namhlanje emuva lapha ke Sipho Chaina Sibisi Siema Stanley Nwabali. Imachoto na bekanga emuva Sendami Kalagata Daniel Msendami esuka ebenchini Daniel Tsukutsa Msendami uthi ke ngizoshayela ispikini sokugcina yena ke Daniel Msendami uhlala lapha ke elihle ke igoli lokuqala ke kule season boy Muhlumenzi kangile ke lapha ke emuva Daniel Msendami wabhekana noNwabali yadlala TV yahlemnyam emnyama ngebala emhlophe ngenhliziyo 3 Orlando Pirates not Chipa United uyabona ke makusuka kusuke ke ibench lonke liyojabula naye ke uDaniel Msendami uyabona ukuthi ke kudala ke bemfisela ukuthi ke ngathi angakora emdlalweni yena ke uDaniel Msendami dlale kabi Mthetheleli Mthiyane udlale kabi Mthetheleli Mthiyane Orlando Pirates iyajabula ke manje mangabe ke izinto zihamba kanje iyaqhwakela ke manje Orlando Pirates bathi ke wemadoda bekuyindawo yethu le ngesizini edlule
usasa indawo yethu ke futhi uthi nompempeke uMthiyane awuthetheleli nami ke angithetheleli uthi nje wozaphe emva kulapha ke iChippa United bawufuna lapha ke Abubakar Mubara uyihambile kahle ke neze iChippa United mangabe ke isuka la umdlalo wayo olandelayo iChippa United izobhekana neSuwelele ngolesibili ke ngomhla ka 25 August ngolesibili ke ngomhla ka 25 August lo lesibili lo ke olizayo bazobhekana ke neChippa bazobhekana lapha ke neSuwelele abawulapha ke iChippa United emdlalweni ke weLeague Orlando Pirates noma isuka la iyobhekana lapha ke neSikhukhune United emlenzeni oqala weMTN 8 emlenzeni ke ezothi ke ibe mbili uyayiva ke uba injani Betway Premiership nathi bhola ke manje leChippa phakathi eboxini uThino Mpempe gede nje bakawontola emsebenzini umdlalo omuhle awuqhubeke sibheka phakathi Vimpi Masilela uyofuna ngale ke nenkundla kodwa ke liyadliwa le bhola sibilibili izophoswa lapha ke Orlando Pirates imzuzu ke emine yokugcina efakiwe angazi ke mukele ukuthi ke umdlalo ke olandelayo esiyosihlangane kuwo ke iwona kuyimuphi sesokulinda zona ke iphathimandla ukuthi ke sisitshele ukuthi ke siyohlangana ke mina nawe emdlalweni ke olandelayo Rapo eliphakamisa uthumela lapha ke phambili nathi bhola ke manje Kampani Lungu uyembe phulula ke ngejubane uyana iEzwa Harold Mashadibuju amvimba lapha ke Mashadibuju uthwake yabe free kick ye Chippa United Brendan Shota akumhambeli ke kahle ke neze akumhambeli nje sitalo ke kahle ke neze uyile mufana phaka Mpekane Mashadibuju Tetele Mthiyane uyafuna lapha ke Kampani Lungu osedlala ke ezinamba 9 uKampani Lungu dlala ke njengomgadli ke manje bathethelele Mthetheleli uyajika uMthetheleli uthi nje Mthetheleli next uthi ngibafuna bonke one by one Mthetheleli futhi uyile muva lapha ke libone eSiyema Sipho Chaina Tiare Daniel Msendami Siyema engapha ke inkundla kuyilapha ke itsoni Khositsile Mukubudi Rapo nathi itsoni ifuna ukungena ngabo ke lapha ke abalapha ke iChippa United goal kick yeChippa United umdlalo ke mukelo uzophela ke noma kunini amehlo nje asethe joku lapha ke noMpempe Orlando Pirates iyawathatha lapha kamaphuzu amathathu iyaqhwakela lapha ke phezulu ke etafuleni le Betway Premiership kuzoba ke isizini ezoba mnandi nathi ke ithuba ke manje leChippa United iyamvimba lapha ke Orlando Pirates uthwake udlale kabi esibilibili dlalise kabi uShabalala
Fruta uyazibuza ukuthi-ke ikuphi-ke la okubhede khona njengoba-ke izinto zibe kanje. TS Galaxy Lamontville Golden Arrows iyalandela-ke mbukela emva kwalo mdlalo. Iwo-ke umdlalo ozothi-ke uthole wawu lapha-ke i-TS Galaxy ne-Lamontville Golden Arrows. It's no longer. Shaka kodwa-ke nompempe uyishaka kabili uyishaka kathathu iyadlula lapha-ke Orlando Pirates ithatha amaphuzu amathathu kuye lapha-ke iChippa United. Sebenzile-ke mbukile-ke abalandeli abadlali kanti-ke nabalandeli nabo-ke kade bezokweseka umdlalo nabo-ke basebenzile ngokuzokweseka lapha-ke amaqembu omabili. Sesibona-ke mbukile ukuthi-ke siyohlangana-ke kumuphi umdlalo ozothi-ke ulandele kodwa-ke la umdlalo namhlanje-ke uqediwe uphelile-ke phela. Orlando Pirates iyaqhwakela kulo lapha-ke itafula le-Betway Premiership. Stanley Nwabali ongenelwe lapha-ke amagoli amathathu akamuhle-ke neze neze yena-ke uStanley Nwabali. Kampani Lungu sebenzile-ke naye lapha-ke Kampani Lungu. Mashadi Boju ebokade-ke bambisene lapha-ke no-Abubakar Mubara emuva. Ibo-ke kade begade umzila kuyilapha-ke iChippa United noma-ke